Big Lit TV. Hey baba, yababa le mpahla lena. Lana we are tasting hot things. Mama sizwakale. So siswami, kuzomela ukuthi udle lento for 10 minutes. Ngizoqala manje ngikubalele and then after 10 minutes mawuthi 10 minutes usuphelile. Awuphuzanga amanzi. Ngizokunika nawo 300 cash. Mawuthi 10 minutes awukapheli uphuze amanzi. U300 ngeke uthole, uzophuza amanzi uhambe ekhaya. Ngithi athi hayi into eqhelekile ne. Njani manje? Yenza njani? Awusitshele nje yenza njani? How do you feel? Yababa. Ungayibambi amehlo ngezandla. Ngasibambi. Yababa. Are you crying? Hayi ayiwina ke le mali masukhala kanje. Bathini kwentantane goba. Babethi yababa le way. Trend yasetshenzelo. Welcome to Johannesburg. My name is King Chi. Ungabamba amehlo ungakhali mntaka ma uyakhala. Ufuna ukuphuza amanzi?